Sibingelela ingane zakwethu. Sithemba abantu bakithi bayaphila. Isihloko esokhuluma ngaso namhlanje sithi Isexwayiso ngosuku Lwephasika. Isona sihloko esokhuluma ngaso namhlanje. Namhlanje umhla ka-27 March 2024. Phambi kwakusasa ngomhla ka-29 March 2024. Abantu bakithi abamnyama njengoba babona nje bazobe begubha iPhasika. Lizobe ngomhla ka-29 March 2024. Mawungaya ekhalendeni la ngonyaka odlule u2023 bese ubuka ukuthi iPhasika la ngonyaka odlule libe nini, ngingabheja imali. Lalungekho ngomhla ka-29 March 2024. Lalushintshile. Yabo. So sizodlulisa ke isimemezelo esiphuthumayo ukuthi alikho iPhasika likaNkulunkulu elingoMarch eliphinde lishintshe futhi komunye unyaka libe ngo-April. Alikho. Angilazi leli likabani leli. Kodwa alikho iPhasika lolu suku nje ngoba kuzosuka abantu eGoli beze eThekwini, suka baseThekwini baye eGoli, kuba basempangeni beye eMaritzburg, suke baseMaritzburg baye empangeni, kanjalo abaseMlazi baye eNtuzuma, abaseNtuzuma baya kaMashu bethi bayogubha iPhasika. Alikho, into engekho le. Mina angisabi ukuthi into engekho le, yabo. Usuku lePhasika sizonitshela ukuthi linini. Angithi ngoba babona nje bephakamisa izandla kanje abantu bakithi basesontweni. Ngicabanga ukuthi mase uphakamisa izandla kanje kunalento ekuthiwa you feel the Holy Spirit kusuke sekuma upastor lapha phambili. Khona nalabo abafundisi abayigebengu ngezingane zakwethu la, yabo la kokuthiwa opastor lokweyingane okuno-40 nento okunye kuno-30 nento okuma lapha phambili kuthiwa prophesize major one. Bese nina nithi I receive papa. Labantu amsho babesho njalo. Papa I receive. Kufakwa nezingane ezincane, igebengu zodwa lezo zinto. Most yalezo zinto bayikhoni zakaSathane. Manifuna ukwazi kangcono ngabo. Anohlala kule channel kukhona la sikhuluma khona ngenkolo yakaSathane ngoba siyenzile research ngayo, sakhuluma nabantu abakhonza khona kaSathane. Sinolwazi oludiphu ngalento yeSatanism. So basuke benichaphaza nje ayikho yonke lonto le. Kufana nalento ekuthiwa usuku lePhasika. Lolu nje yabo leli iPhasika lizobe likhona ngomhla ka-29 March 2024. Akulona iPhasika likaNkulunkulu lelo. Sithi besithi asidlulise lowo mazwi. Yabona nje iningi lenu ngeke likwazi ukufika la lihlale lithi lizodumisa, nizofela endleleni, nizofa. Yabo. Senzela ukuthi mase nifile umphefumulo baye bethu ezulwini, abanye beyihogweni njalo njalo. But senzela ukuthi noma nifika la niya khona mabe nibuza ukuthi naniyaphi, ningafike nithi naniye ePhasikeni. Anothi mhlawumbe kungcono naniyodlala umasigcozi. Angazi noma naniyokwenza ngoba alikho iPhasika elizobe lingomhla ka-29 March 2024. Ngoba nifundile nani sizonikhombisa ukuthi lokho esikushoyo sikuthathaphi. Nakho-ke kuzofuna nikuqaphele. Noma before sinike isixwayiso esilandelayo, for the sake of time adlule kulesi slide. Ngicela sifunde la. Masiqeda ukufunda le ncwadi ngizocela nawe uthathe lakho iBhayibheli ufunde ngoba lokhu sikubhale sikuthathe eBhayibhelini. Kwazisa ukuthi labantu esiphuma kusona bebese esontweni bethi bakhonza iPhasika. Alikho ke iPhasika yengane zakwethu elingoMarch noma ngo-April. Mawufuna ukuthola ukuthi iPhasika linini ubofunda incwadi kaLevi 23 uqale kuverse 1 uye ku5. Ake sifunde. uJehova washo kuMose wathi, yisho kwabaka-Israyeli uthi kubo,
imihlangano kaJehova enakuyimema ibe imikhosi eyingcwele. Le imihlangano yami, umhlangano kaJehova. Kwasetshenzwa insuku eziyisithupha, kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha lokuphumula, umkhosi oyingcwele. Umkhosi wokuqala oyingcwele yisabatha. Mawuthanda uJehova ufuna ugcina isabatha. Ningasebenzi umsebenzi ngalo, akusetshenzwa ngesabatha. Kuyisabatha likaJehova endlini zonke zenu. Okusho ukuthi mangabe uthi uthanda uNkulunkulu, ufuna ugcina isabatha. Mawuthi uthanda uNkulunkulu, mawungaligcina isabatha uyadlala nje. Usuke uye esontweni, usuke ungahlukile nengane edlala umasigcozi, ukuyibona ingane ekhaya mangabe idlala ngey'dwedwe nonosidoli, ithenye ubaba enye, lowo mdlalo kuthiwa umasigcozi. Mawungaligcina isabatha uthi uthanda uNkulunkulu namanga nje, usuke waste isikhathi mawuya esontweni. Umkhosi oyingcwele kaNkulunkulu ekumele ugcinwe ey'khonzi zikaThixo. Bese siza kule nto yephasika. Le ncwadi uvesi 5 lo uthi ngenyanga yokuqala, inyanga yokuqala uJanuwari. Ngenyanga yokuqala ngosuku lwe-14 kusihlwa kuyiphasika. Iphasika wey'ngane zakwethu lingomhla ka-14 Januwari. Ngenyanga yokuqala, inyanga yokuqala that's January. Usuku lwe-14, ishumi u-10, unane noma kune u-4. Sithi ngomhla ka-14 January kuyiphasika likaJehova. Alikho-ke iphasika lizobe likhona ngomhla ka-29 March 2024. Angekuphinde lokhu. Siyenzele i-research deep ngalento ethinta i-Illuminati nama New World Order. Umhlaba uphethwe iy'khonzi zakaSathane. Uyabo? Emhlabeni uSathane noma iy'khonzi zakaSathane, ama-Freemasons, ama-Illuminati, bonke labantu abaphusha i-New World Order agenda. Umsebenzi wabo ukubhayizisa obulibece. Ngoba phela nina vele niphethe inombolo engasabeli yabo. Umsebenzi wakaSathane ukubhayizisa labantu laba. Bonke labantu laba they believe they feel the Holy Spirit. But kwaSathane, I mean, iHalloween iyazi leke engefundile. Kunomgubho obizwa ngokuthi iHalloween. iHalloween ukhisimusi wey'khonzi zakaSathane. Ukhonzwe kakhulu e-Europe. That is why ama-Europeans afika la e-Africa azocolonize abantu abamnyama physically, abacolonizer psychologically, ebagxisha iy'nkolo abangahlangani nazo. Bonke labantu ababona la, they feel Holy Spirit. But that Holy Spirit ayihlanganise lutho nama-Afrika. Understand? Because ama-Western mefika la asifikele ne-religion yawo ekhandwe yiwo e-Europe, including iBhayibheli. Kuba bafika ngala ngabasazi lutho ngeBhayibheli. Bafika nalo i-package yabo, you understand? And ama-Europeans, guys, I mean, some of us are great students of history. Ama-Europeans akhonze kakhulu ile nkolo ebizwa kuthiwa i-Freemasonry. Bama-Freemason. Umuntu oyi-Freemason uyisikhonzi sakaSathane. Ubongena on YouTube noma on Google, utype Freemason, wenze i-research ngalo nto. Uyothola labo bantu bayikhonzi zakaSathane eyisebenza ngokutrick umuntu. Yabona ukutrick umuntu, ukubhayizisa umuntu bese uyamtrick umuntu. Uyabona ngesikhathi umuntu e-confused bese uyamtreat. Uyabona bonke labantu laba, most of them are poor, very poor, I can tell you. But bathi ba-rich because they are feeling that Holy Spirit. Understand? And with respect, of course, greatest of all respect, angi-understandi ukuthi an African spirituality i-connecta kanjani ne-Jewish spirituality, because Jesus Christ was a Jew. He was Jewish man. But thina we are Africans. Same thing whether you are in the Islam religion. UMuhammad Arab. I still don't understand ukuthi i-African spirituality i-connecta kanjani ne-Arabic spirituality. Same thing with Jesus Christ. You feel the Holy Spirit, but you are an African. I know mhlawumbe omunye uzoba ne-argument because once spiritual umqondo awusebenzi kahle. You understand? Awusebenzi kahle umqondo because wonke vele ama-religion they are based on faith. Yabo? Spiritual conviction rather than proof or facts or any evidence. Yabo? So but anyway, inhloso la bekungekhona ukungena deep. Bekuzotshela abantu bakithi abamnyama ukuthi nina nizofa ngoba yabo nje, ngoba nizophuma nihambe nithi niya ephasikeni ne. Iphasika senginitshelile ukuthi lingo-14 January. La, okay, angathi la, okay. KaSathane ne, ngoba kuziphasika kanje.
kuzophuma leli kodwa hayi leli kaNkulunkulu elingoJanuwari lela umdlalo nje ongathi shu ungenamsebenzi walutho. Lento le ikhandela ukuthi abantu bebe ne-movement bagcwale emgwaqeni bese kuphunywa there's a place called the dark side of the planet, the Death Valley la kuhlala khona le genge le yabona uma ujoyina i-Illuminati noma ujoyina i-Freemason, same thing nalento yokuthwala. Yes, uba rich, ube nesonto elikhulu, abantu abafila ama-spirit evil spirit anyway, there's no holy spirit kulabo pastor laba bama-satanist. We know about these things, guys. Some of you do know. But the point is, ngoba sisho ukuthi iphasika lengoJanuwari, lokho okunye okukhona ukuthi abantu kufuna bebe ne-movement abazoba nayo bese kuphuma abantu kwi-Death Valley. Yabona uma uyisikhonzi sakaSathane uhlala endaweni ebizwa kuthiwa i-Death Valley. Niyakhishwa nonke lapho niphume nizochitha igazi emhlabeni. Kahle kahle kufuneka igazi. Understand? So ingakho sinixwayisa ukuthi alikho iphasika elingoMarch noma ngo-April. Iphasika elingcwele likamenzi wezulu nomhlaba lingoJanuwari 14 kusihlwa. Bekuyilokho nje ngani zakwethu. Makwenzeka mhlawumbe uthi uyacasuka ne into enganamsebenzi walutho lonto leyo, because lokho esikhuluma ngakho sike sakuveza before ukuthi whatever sizokhuluma ngayo ne sizonivezela i-evidence noma i-source yokuthi leyo nto siyithatha kuphi. Then if wena udecide ukuthi leyo nto iyakucika, mhlawumbe esikukhulumayo kuyiswana uku-analyze ngendlela yakho, cishe i-problem yakho leyo. But as long as sizoyisho into bese sikuvezele ukuthi siyithatha kuphi, nawe ukwazi ukuba ne-access kuleyo source, then if ungadecide ukuthatha le virgin yeqiniso esikutshela lona, then it's your choice. Mani nendlela nicela iy'ngane zenu zizo-subscribe la sithi kuyivula umqondo kancane ukuze ingakhuli ibhayizi. Siyacela ke nathi ni-subscribe kule channel, ni-like le video and ni-share nabanye. Siyabonga kakhulu bafethu, uThixo anigcine nisale nenkosi, siyodibana ngokuzayo. Amen.